kanyazi ngiyakuthanda. Hawu ngiyazi Ntaba, kanti nami ngiyakuthanda. Indaba sikhuluma nje wenze njani? Hawu sekuyiphutha ukuthi umuntu ajiswe komncane ukuthi uyamthanda. Cha akusile iqala. Ukuthi awuvamisile nje ukuzona usho kanjalo. Kuba yabili kuba ukuthi ikhonto oyidingayo noma ikhonto oyenzini. Hayi kanti akukho lutho nje Ntama phela bese ngisho nje njengoba phela sisikela abazali. Sekumele ngikubheke kufanele ngenze sure ukuthi yonke into uyayithola nothando uyalithola ukudingayo nje. Ensizwa. Yaphela kodwa. Awu, Nkesheni. Yini ngaphlapha ubona ususifa ukukhipha yini? Wabuso sibuza kanje. Yabona wena mhlanga kuthiwa la baba empama. Hayi ngamatshe. Kodwa nawe vele. Ngikhuza ngalamancoka akho. Hayi. Kodwa Nkesheni bayaphileka mfowethu. Hayi konke uqondile. Imadoda. Besenzwile ngale ngane lapha kwaXaba. KaXaba? Hayi phela mina yodwa phela intozo yaXaba ngiyazwe. Uxolile. Wena ngisho ukuphinde uxolile. Hayi. Eyiphi lo thena ukhuluma ngayo ngoba mina ngiyazi. Ngiyekeni ngoxolile. Khona le NFA kulonya. Bengahladla. Bathi igama lakho ujubani? Konje. Yabona ke. Hayi, Nkesheni. Usuqalile ke mama. Qalile ke madoda. Uqosile. Uxolile wathatha udadewabo namanye amantombazane wathakiwe emfuleni, kodwa bathe basasendleleni uqonde wabuka uXolisile ezwana namanye amantombazane. Kwangamphatha kahle lokho. Wazise phela ukuthi wayengumngane omkhulu kaXolile, kanti uXolile wayethandwa kakhulu esigodini. Ubesema esemtshela ukuthi akaqaphele udadewabo ngokuba uma ezoqhubeka ngalolu hlobo uzongase amthathele uvimba, ngenxa yokuthi-ke angacishe amphuce lesi sicoco anaso sokuthandwa endaweni. Untethe ube sebukusana nalokho ngoba bewubona ukuthi lo moya aza ngawo uqonde mubi ukuthi kujikelane iy'ngane zandawonye. Ubeke naye uXolile esevumelana naye uNtethe, okwenza ukuthi aphatheke kabi ahambe uqonde. Uthe mayese kude kunakho wahleka kakhulu wamemeza igama likaVini. Ake sibone esiqepheni esilandelayo kuzokwenzakalani. Tama. Yebo. Uthatha imali lapho sikwameni uhambe uthenge idrink esitolo sehlisa ukuma. Hawu engathi uyazi ukuthi ngicane kanjani nelanga lithe bhe. Washo-ke ngabo ukuthi kunentombazane efikile ngalapha. Ivimba lonke lingayazi. Hayi bo. Yadlala we. Yibo. Sengishilo. Awuswelini madoda. Ashaya qhamu. Awu,
Awuntokazi. Ntokazi kodwa mina awumadoda. Mina bangibiza uvika-ke madoda. Insizwa yangala. Nje dudume yonke indawo yonke le. Kodwa intokazi igama ngathi. Eqondi. Hayi ebhemi kuba hayi ngikukhona engifuna emfundini ngiyadinga nesihlangane manje. Awu last time okuhlangana khona emfuleni ngicela sihlangane khona ebhemi hayi kubi. Hayi shubi yabona le game hayi ngiyahlanya so ngeke. Hayibo hayi ikite nje phela la ngibona manje. Hayi ngiyosangana ngizosangana. Hayi Wazula njengathi ibhuni lamaplaza lahlelwe inkomo zalo mngani. ngeke ukholwe emngane ungazofunga ukuthi isangoma ungeke. Kwenzekeni? Ithemba ngizochisa manje. Mengithi hayi ngicabela ukuthi ngibone ba. Ubone bani? Ngibona uvimba. Nalo wakithi lo sengevese emoze ngathi ikati libona ubisi. Ngasho. Wathini? Kunjani namhlanje? Hey. Ngiyakutshela lengane izokuphuca lesixoxo. Ngasho. Hayi mhlawumbe kuyona into ecabanga ushona. Hayi ayiyona into ecabanga mhlawumbe usazocabanga kahle. Mhlawumbe ngokunye akona lo sicabanga ukuthi. Ayiyona mana. Nami ngazibonela ngalawo wami. Ngiyakutshela. Hayi ngathi uyayibaxa ke manje. Hayi izocabangisa kahle. Hayi uyayibaxa mngani ngeke engathi ihaba kwa wena hayi. Ukuthi mina nginalicebo ukuthi ngeke ungithele. Icabelani manje la licebo nalo. Hayi ngeke uthi wasifuna ngakashima angani masifuna umuntu oyedwa owakithi esine siyi-1 hayi ngeke mngani Afune yabo masufuzekile la inqondo. hayi cha manje ubuyele kimi hayi Mntama. Cela uzilana unodatshana ngifisa selikhulume nje. Senimayelana nalophusuma wakhe mina Lopez ungcupela. Hayi ngalapho umntama lishiyele kube iphuthu ukuthi nje bengidina ukuthi isoko yaqonda belimshaya manje ngingaphuthuma ubona ngimsiza ke. Oh kulungile. Maya Paul mayelana. Hayi ukuthi ngeke ngakubona nje mina uVimba. Ngabe yakushela yini? Hayi phela kwazi phela. Hayi akekho ongamthandi amantombazana lesigodini uVimba. Maya uthi uma uthi ayikho intombazane engamthandi lesigodini uyazibala na kulawo mantombazane. Hey mina. Hayi. Nanovimba into engahlangana nayo hayi. Manje uyamthanda ke? Okwamanje angikazi. Kodwa inhliziyo uma kuukuthi iqoma ukumthanda ngeke ngize ngalumni ithuba. Ithuba. Indaba kwenze njani? Hayi. Hayi lutho nje. Belimane nje ngini. Ngathi ikati libona ubisi. Ngasho. Kodwa inhliziyo uma kuukuthi iqoma ukumthanda
Sawubona kodwa ngosazana nje. Njani kodwa? Hayi Bovi, kanti wena ngingakuboni. Umuntu dlala uzibholekela nje, wasezawafika-ke isizongihlalisa. Ngizama kodwa yazi ngizile la ngendini ngosiyamazi. Bese ngizobheka usisi wakho lo muhle. Lo usanda kufika nje nkosiyami. Isibindi esingako sithatha buzo ufuna udade wethu kumina. Hayi ungibona. Yazi ungibona. Angosiyami nje sengishilo kodwa uzongitshela noma ngizongitshela. Hayibo, uvi wazi kahle ukuthi la esigodini yakho ungazi ukuthi mina ngikubona kuqala. Uvi wazi ukuthi ngiyakuthanda. Manje ufuna ungibona sena nomphakathi lo. Hayi, ayingeke ungibone kahle futhi lo ngekwenzeke ngisaphila. Ubone lo. Ayizikho amanqebe ngoba mina inhliziyo yami ayileli kusisi wakho ngosiyami. Hayi, soke sibone. Angeke ngisho njalo nje. Hayi soke sibone. Koqhuma inhlamvane ezinye ziyofeketha. Hayi ngabe uyangisongela yini? Akana ngikusongeni ngiyakuthembisa. Hayi. Hawu, ubani-ke manje lo ngivala amehlo? Uma kuwena vemba cungidedela. Wazi ngani kodwa ngithi lo muhle ukuthi mina. Hawu, asidlala ngami wena. Yona nto ohamba uyikhohlisa ngawo wonke amantombazane le. Phela ngizwile ukuthi amantombazane alesiketi afunisa imali. Hayi kusho wena kodwa mina sasengikhuluma iqiniso ngavula icala mina ngayo. Hawu, ucala nani manje? Angisamile ngithanda ngayo. Angazi nami ukuthi ngathini. Ngisakwazi nokwabeka amagama sephele wona. Ngiyabona. Ngingasho-ke nje nami ukuthi nginesipho sakho. Ngiyathemba ukuthi ngalokhu uzophatha kahle inhliziyo yami. Njani? Hey, awuya kamanzi. Into esiyibona emfuleni. Hayibo.
uvimba benoxolisile babo babili nithi kwenze njani? hayi bo bayadlala mana bayataputapuzana hayi bo emfuleni Fote, mhlawumbe akusiyona lento ecabanga mhla. Ngihambele, cela ungihambele wena lekhaya yabona nje hamba. Ngihambele, cela ungihambele, ngihambele. Wena woza khona ngombe. Hamba wena, hamba. Imacho mina. Yasini njani? Pholisa umoya. Sombuza. Uma wena mina nguphethe Mele simbuze uxolisile ukuthi ngabe iqiniso imathanana nobuvimba. Mebethandana. Sobeke sesisebenzisa kunalo vele iqhinga. ngini ngongifuna manje mesisebenza namhlanje into Ngimfihlelile mama umfundisi. Nginalo iqhinga mina. Uthi sho. Hayi ekhululeka wena. Mama. Hayi kazi bese sobabili ke sibe simnindi ngoba manje ukuze soyenza into siqede nje manje khona. Ya, hayi simlinde. Unobona kahle. Unozobuya phela ngidinga lapha ukuthi aqede nje. Linda zifike indaba njengoba nihleli nobabili. Hey baphela abantu lini. Uphuma phika wena usuzibuza kanjani? Esesibuza kanjani? Solo ehambe ekseni. Sokusile nje ngimbona ekhaya. Unothayifini. Ushinga uthayifini wakhe phela uzomoshela izitsha amphekela ngesiyazi ukuthi phela wena unomuntu amenzela yonke into. Awu mina ngiphuma kumngane nami samke lapha omkhulu ade sifunda. Nangenhlabathi ekhanda. Awu. Hey. Hayi washoka intombi nakudla kwakho lapha phezulu etafuleni ngoba vele ujwayele ukufika sowenzile yonke into. Ngithi unothayifina wena. Naku lapha ukudla. Ambodle. Into. Awuyekele ngane. Kani usisi lo walapha yawayethini. Hayi uyashiya leya lapha ngithi ahele yalokuthi adle la phela ngangikhathele kwami ndendaba. Thatha amadoda abantu. Yabona kunjani? Kunjalo-ke. Uthatha amadoda abantu. Awu ngiyakholisa mntaka mama kumele ngikwenzele okunje nje kodwa ngenxa yakho. Mnyeke wena lo. Mnyeke. Hayi ungafanele kube njena. Mnyeke. Asamba. Mnyeke.